bhoja futhi abafazi bazothithi makhamthola bathi basophuza kanje ngosebayini otsheloni na ngilungileke ngithi mina bhoja ngikhona ngiyile ngangafile ngasihambile ngiyolanda inkani kamhlanga ngithi ngezwe ukuthi abafana bambe kakhulu endlini yabona bese bedlala ngesihlalo kwesihlalo kabhoja kanti lutho ubhoja ukhona ngithi ke manje nangu mfowethu uNgcongo umuntu ongihlalelayo isihlalo siyashisa phela na uhlala uyabaleka esinobhelepele esihlalo ngithi emntankulu wena ngithi namhlanje silapha umtiyeli njengamanje masuka la siyaqeleke iWorld Cup phela namhlanje siyodlala ibhola elibi kakhulu ke namhlanje umvala nyaka ngithe mfowethu Ngcongo angizwe ukuthi ubuthi ngingekho ukhuluma la mntakho ngithatha ke intambo lapho bhoja ngoba ngizwe ukuthi sihlale ngihlele khona siyashisa phela lokhuluma wena kusidwethu uSitobo Sidikazi yebo bandla so namhlanje naye nje bese eshiwo ubhoja ukuthi siya ku World Cup yebo bandla siya kumfowagwana namhlanje na eyeTsheketula yebo bandla ngoba namhlanje nyunyukela kwesinye isigaba esibi kodwa ngikusaba ukuthi mhlambe sesoshoda ngaye la ensizweni ngoba kuyashisa kulesi sigaba yebo kuyimali besuka siyaza bopula shura phansi emtetelo la siyokhatlela khona ifinally lapho ke phansi emtetelo sina kodwa siyabuyela kuwena naso bese njengamanje sisaqoqa samasotsha asikapheleli sisonke njalo sihlangane sithuli zinto abakazi uyibone ngiyakutshela wena awuphi asingaboni ayikho into embi ile litha kodwa ke alikho umuntu olimphoxa leli thawula leli lihle umfoka phambuka njengoba ngimfasa nje ngiyaphinyezwa phela mina ngiyaphinyezwa phambuka abe muhle leli thawula njengoba lelihle linje ngifuna umfoka phambuka mshuko lo senze lento yethu evele esenzayo enhle phambuka ngicela mfowethu ume nje kungenzeka kuwe nejongozi namhlanje akethi phambuka Jose
sishaya mashoshozela vula inkukhu sishaya mashoshozela vula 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 sishaya mashoshozela vula
mdefu